Mark chapter 8 from verse 26 ngiyafunda. Bafika ngomkhumbi ezweni lamaGerasa elibhekene neGalile. Esephumele emhlabathini wamhlangabeza indoda ethile yomuzi eyayinamadimoni. Kwase kuyisikhathi eside ingembathi ngubo, ingahlali indlu kodwa emathuneni. Kuthiwa indoda yomuzi, akuyona indoda yana nje, indoda yomuzi. Kodwa iBhayibheli lithi uhlangana noJesu nje akasahlala ekhaya. Oh hallelujah. Uhlangana noJesu nje kade waligcina ikhaya. iBhayibheli kwakuyikade kuyindoda yomuzi. Kodwa uma umbheka engaphandle la ikhona khona, awunasi isiqiniseko sokuthi unekhaya. Ngamanye amazwi ulahlekelwe yiyo yonke into ongayicabanga. Ulahlekelwe yisithunzi. Ngizwa. Ulahlekelwe yilento ebizwa identity. Ngoba lithi iBhayibheli wayekade namadimoni. Kunezinto ezenziwa ngabantu uma usebenzisa ingqondo yakho ungafinyeleli ekubambeni ukuthi kwenze njani lo muntu enza into enje. Amadimoni. iBhayibheli lamlithi walishiya ikhaya lakhe. Hey, walishiya elithanda. Kwangena into kuye hamba nayo. Wakitshelwa into angayithandiyo. Wakitshelwa into angayifuniyo. Wow, yakugibela phezu kwakhe. Bakitshelwa abantu. Bakitshelwa abantu. Yizwa ngami ngikutshele, bakitshelwe. Bayasindwa abantu. Kodwa lithi iBhayibheli wayiba senkingeni enjalo nje. There comes a man. Khona into ebhalwa uMoya Ingcwele la. iBhayibheli kwakade kuyindoda yomuzi. Abesome ebhala uMoya Ingcwele ethi kwakuyisikhathi eside. Wo sikhona emvuselelweni. Kwakuyisikhathi eside engahlali indlu. Wakhishwa imimoya. Basula abantu from west to south, whatever. Basuliswa yimimoya. Ngoba lezo sikulo yizwe lemimoya. Yingakho abaphendukayo basinikele enkosini bambatha umoya ongcwele. Othobhalayo yayikade ingahlali indlu. Ngamanye amagama yayingenayo indawo yokuhlala.
kodwa ikhaya yayinalo. Ngizweni ikhaya wayenalo kodwa wayengahlali kulo. Awuthi nawe ikhaya unalo kodwa uhlali kulo. Angithi bazali bakho bakwakhela ikhaya lakini kodwa uhlali kulo. Ula emgwaqeni uyazula imimoya. Uthi kawubhalayo ingahlali indlu kanjalo kwase kwenzeka into exaka wonke umuntu. Leli Bible ubehlezi lapha engambathi ingubo. Wayegijima njalo engqunu. Abantu abakade bembheka bephathwa amahloni babheke phansi. Kodwa yena eze ngenandaba namuntu. Uzibona ungomphetheyo. Oh hallelujah. Usibona ungopheleleyo. Kodwa intambama singakathandazi. Intambama singakavali mehlo sakhuleka. Kunjani empilweni yakho? Kunjani la phakathi kwakho? Wagijima ungqunu kangaka. Kwenze njani? Jesu ufuna ukumbathisa abantu entambama. Bambatha into zabo. Bambatha amandla. Babuyele ebukhoneni benkosi. Bakhona nabo baziyo. Bashiya amakhaya la. Balene egoli emafletini. Asibazi bahlalele. iBhayibheli lithi wayekade egijelwe imimoya. Washintsha amaposition. Indawo abantu abafileyo wayibiza ngekhaya lakhe. Aningiswanga. Indawo okungahlala umuntu kuyo yena wayideclare wathi ikhaya lami leli. Akekho umuntu sober. Akekho umuntu ingqondo yakhe ephusiwe. Esi ongabiza indawo yabafileyo ayibize ngekhaya lakhe. iBhayibheli lithi wayimemeza le ndawo wathi ikhaya lami. Uma bongamsukela lapho beningaqabana into ehambayo. Shiya ikhaya lakhe. Kodwa nangu uJesu entambama. Nangu uJesu entambama. uJesu uzokubuyisela ekhaya lakho. No, ningizwanga. Uzokubuyisela ekhaya lakho. Ekhaya. uJesu uzokubuyisela ekhaya. No. Uzokubuyisela ekhaya. Munye kuphela umuntu obuyiselene ekhaya. Jesu waseNazaretha. Nawe sowuzitshelile ukuthi ngiyofela kule nkinga yami. Nawe sowubashelile ukuthi ngiyophelela la. Kodwa ngivumele ntambama ngithi uJesu uzohamba nawe akubuyisele ekhaya. Awukhumbula umhlabelo wakudala uthi ngena indawo isekhona. Hayi ukuletende ukulanda abantu ababuyisele ekhaya. Uswile ukhala kwakho kweminyaka. Kodwa uzokubamba ngesandla. Akubuyisele ekhaya. Hambe nawe akubuyisele ekhaya. Awuqhubeka ufunda la iBhayibheli lithi
benza imizamo yabo, bamfasa ngawo zankosi, balanda maketane bambopha ngawo. Kodwa lithi amadimoni ayegcwele kuye ayemenza abe able ukwadabula. Balanda zankosi babafake esandleni awashungule. Inkinga le. Wo mfundisi Nhlanhla, inkinga le. IBhayibheli bonke bese bahlekile kwakungekho ongakhona ukumbamba. Oh Nkosi yokuthula. IBhayibheli langalimbe. Kwavela inkosi ezambela. Kwavela lo Jesu esikhuluma ngaye. Kwavela inkosi yamakhosi. Ayingakhulumanga lutho naye. Engashongo lutho kuye. Lithi all of a sudden indoda yakhala phansi ngamadolo. Yaguqa phansi ngamadolo isa kuJesu engashongo lutho. Engashongo lutho. Engashongo lutho. Engashongo. Bawa amadimoni inkosi ngakhulumanga. Iningi imizamo ezanywe empilweni yakho. Imizamo yabantu. Ozankosi imizamo yabantu. Hayi amaketa into zabantu. Into zabantu. Kodwa iBhayibheli wayekade iqashula. Yonke imithetho yabantu eyiqashula. Yonke imithetho yabantu eyikhahlela. Wafika uJesu. Sizomemezela ntambama. Ngenzeka soyihlulile imiyalo yabazali. Ngenzeka osankosi babazali sobadabulile. Kodwa nayi inkosi ntambama. Nayi inkosi ntambama. Nangu Jesu. Hayi nangu Jesu. Yena yedwa. Wafika kule ndawo banenkinga engaqasululeki. Kodwa umethene ebheka le. Inkinga beyiqasululekile. Sesothandaza. Lithi iBhayibheli bazama ukumbopha ngawozankosi nangamaketane. Kodwa bahluleka ukuyisiza le ndoda. Lithi izwi kaNkulunkulu idimoni lalikade likhona kuye. Ilona lamholela kuba yohlala emathuneni. Umoya ongcolile bawukhona kule ndoda. Wayiholela kuba yohlala emathuneni. Seyihleze emathuneni. Izilimaza imini nobusuku. Izilimaza ngamatshe. Eseshila umasilela uthi bekangqune ezilimaza. Kodwa waqhamuka uJesu. Silethe loyo Jesu owakhulula le ndoda. Nawe ngayikhulula yakho impilo. Lithi iBhayibheli le demon noma le ndoda yagijima yaya kuye yakhothama. Nginamsebenzi muni nawe. Wena ophezu konke amadimoni athoba kulo Jesu simkhonzayo. Kungenzeka kunesimo esibambile impilo yakho. Kodwa ngifuna ukumemezela ebusuku namhlanje ukuthi singathoba kulo Jesu. Ngoba sikhonza uNkulunkulu ophezu kwezinto zonke. Sikhonza uNkulunkulu ongahlulwa ilutho. Silethe uJesu ongayilamulela impilo yakho. Silethe uJesu ozoyilamulela impilo yakho. Thatha uJesu usinde. Thatha uJesu uphephe. Nangu Jesu. Nangu Jesu. Funa ukuyikhulula impilo yakho. Siphakameni sime ngesinyawo. NgekwaNkulunkulu ize ngaphambili. Egameni likaJesu. Thatha uJesu mntaka baba.